ZULU samana ZULU Sabajaya ZULU Ubingeleleke mbukela amakhampani ongamukele futhi ohlelweni lethu SK Media Production. Ethi umshaya channel uklik subscribe button nebell ngakhohlwa kushare like video uyithandile. Kanti ngaphandle ukuthi simoshe isikhathi ngenza ukuthi siqonde ngqo sikuphathele zona namhlanje. Kanti ngikuphathele zona namhlanje mbukeli ngiphathele udaba lapha nedaba lokuqala ukuthi bakhwele badilika abalandeli bamaskandi kukhangelana emhlongo waziwa ngelika Dr DSD endimeni omculo amaskandi. Lokhu kulandelela kusilaphana ku DSD ekhankasela umculo lapha ongekho ke kujendri kamaskandi ukuthi engene lapha ke ebe number 1 noma bemvotele lapha engomeni ezohlukanisa unyaka. Kwisizathu ke mbukelo DSD yathi mesibeka lapha nesenze ukuthi ke phuma iqhubu nale nkosazana ethi ayivotelwa amabhinqa lapha mthena ke besebeneludlelana obude ke lapha no Dr Musa othe wayixhumanisa naye lentokazi akayihlonze njengesebenza kanzima lapha ke khiphe naye ingoma engene kuzo lezi esohlwini ingoma engahlukanisa inyaka nxenxa kamabhinqa lapha nokuthi ke njengabantu abangahlelwa lutho mase kuthiwa kuyavota ke abeyivotele ke khona lapha engomeni engase zisithathe ke zisifake ku 2021. Umbukelo kushaqisa abaningi kakhulukazi abalandeli bamaskandi ngoba bebethembile lapha ukuthi ke njengomculo amaskandi uDSD bezokhetha noma ke engasathatha ngeside labaculi abasohlwini ababili kodwa bezophusha ingoma eyodwa lapha ke kwamaskandi. Abakuthandanga abantu abaningi bonile lapha ke bebeshiya amagama angemahle e-comment section. Ngithanda ukuzivula kwakho embuko lapha ekhaya ku-comment section wena ke uhlala kanjani kuwe lo kanti uDSD ke mbukele ephenduleka ngalolu daba loluthe nzima ukwami kulomculo ngoba yimi ngedwa onenkinga akusamele manje ngibe nama-business associates ngaphandle kwamaskandi kanti i-democracy isebenza kanjani wonke umculo uphumela obala ukuthi lapha kuvotele kodwa sekuvela ngami ukuthi mina ke yimina engilahla lapha ke umaskandi. Iqhubeke lensizwa yathi lapha akekho umculo engimzondayo ngifisa bephumelele bonke njengoba ngangishilo umuntu akavotele lo amthandayo mina ke ngizoqhubeka lapha ngenxenxele only my business partners. Kudala ngixhashaza kulomculo ngithule ngoba ngenzelisa umculo okhule kudlala ngabalandeli bami kuthiwa abavote maqede mase kuvunwa izithelo lapha kuphakanyiswa abantu abangenzanga lutho mina ngehlisa futhi ke ngithuka kanjalo ke futhi abantu laba kade ngibasupporta bebuye bezongithuka ingakho ke lapha ke namhlanje kuthiwa ke ngiyazonda uma ke sengisebenzisana nomuntu engibusiness naye iphinde ke lensizwa yathi ke lapha ke yaqhubeka yathi ke inxuseka yona lentokazi ukuthi ke beyivotele lapha kuwe le number yodumo ethi 3365 ingoma C. Inkulumo ke le ya DSD embukele lapha ke ihlangula kule ndaba leyo ukuthi unomona futhi kulaba besebemthuka ngalo lolu daba ukuthi ekhankasela omunye umculi wangaphandle kwamaskandi. Cela ube kuvula kwakho comment section bukele lapha na sohlangana e-comment section xoxe ngalo lolu daba. Kanti ngiphetha ke mbukeli ngiphethe udaba phansi ubuye ngamandla ke lapha no Big Zulu kuzokhumbuleka mbukeli ukuthi kwaba noqhekeke emabhinqeni lapha emva ukuthi ke lapha ke kube nokudideka ukuthi Big Zulu ngoba nayo ibhinqa nokhuzani kanye nomthandeni futhi ingoma kahle kahle engaphansi lapha kubhinqa neyidinga ukusupport amabhinqa bese zintathu lapha ke abanye ke bebekhipha inyumbazane ku Big Zulu lapha bethi ke cha kwaziwa lapha ke umthandeni namageja kanjani nokhuzani nejele. Big Zulu ke iphendulela mbukeli ufaka ivideo enkundleni zakhe zokuxhumana wathi ke ayiye phambili lapha ufuna amageja lapha kuzohamba ke uthola amageje ehlakule ngoDisemba kanti ufuna ijele uzoyejele kanti ke ufuna imali lapha ke uzohamba naye emaleni ngabuke naye ivideo ke lapha uBig Zulu ke eyithatha lapha ke echaza ngalolu daba. Bafowethu kulula nje uNkulunkulu uyayazi into ayenzayo ukunikeza lokho kufisayo mangabe ufisa ukuvotela ijele livotela uNkulunkulu uzokunikeza ijele azakunikeza uthili kajele ngqo. Mangabe ufisa ukuvotela amageja avotela amageja uNkulunkulu uyokunikeza amageja uhlakule ngoDisemba kodwa mangabe ufisa ukuba nemali eningi uvusa ikhaya udla inyama votela imali eningi ingoma D ku 33665. ZULU samana ZULU